Ah, yazi NdiyaSABAWELA kuba nentombi emhlophe njengophutha olungenashebo, emhlophe njengeshethi lomfana wesikole engabhoshelwanga inki. NdiyaSABAWELA ukuthandwa intombazane emhlophe ngaphandle nangaphakathi, enomusa, enamazinyo aluthotho, othi uyibuka isesegude uthemba ukholwa ukuthi namagama azophuma kuloya mlomo aneqiniso, ayithobile, mahle, ayakhanya mhlophe njengayo. NdiyaSABAWELA ukuthola into njengendlela engiyibona ngayo kusengakusasa ngiyibona iseyile ndlela ebengiyibona NdiyaSABAWELA ukufika ndingamangali ngimbone uba njengoba bengimbona, ngoba ayikho into emnandi njengokuthi othandweni uficane nomuntu obekade umfisa, nomuntu ombone eyikho lokho ayikhona, uthi masuhlangana naye waba yileyo nto ade eyiyona, wangadideka, wangaxakeka. Kumnandi emhlabeni uma kungesiziwona amalesini amaningi zobe siwenzeka, konke sikubona kwenzeka sibona ukuthi kuyiqiniso, akunamlingo, kudaliwe, kuyakholakala, kuhle, kuyinto ekufanele yenzeke. Kuhle uma zonke izinto emhlabeni ngezokuba nzima zonke. NdiyaSABAWELA ukuba nentombi ezongilalela, engezokungigolozela, ethobile, ethi noma ingacasuka kangakanani, noma ingaxopheka kangakanani emoyeni, engeke sidalo ngawabona amakhala efutheka. Ubani yena? NdiyaSABAWELA intombi ezongizwa ngibhekele ukuthi ngisezokhuluma naye, izongizwa ngibhekele ukuthi lokho angikuthandi, lokho angikufuni, izongizwa ngisawongozela ngaphakathi, ngisakhandisa ama-conclusion, amabhodi, izinto engahlangani, too much skeletons, figurative language, into eningi mayisaqovaxovene, ngingakwazi ukuthola ama-sentence aqondile okumtshela into engifuna ukumtshela yona, kube sengizwile, sengilalelile olimini lwami langaphakathi, kwi-silent language. NdiyaSABAWELA man, intombi ezongihlonipha, ezongiqanda ngezwi layo kuqala, noma ngacasuka kangakanani, sengiphezulu kangakanani ngokomoya, ngahliphuka ngiphenduka ngibhekele ngidlala abantu bangikhohlise ngaba ngitshela konke abangitshela yona, kodwa mayisikhuluma yona isifike kimi yona ngomoya wayo phansi, ngomoya wayo omuhle, ifike ithi majosi, bese kwehla umoya ngokwemvelo, natural. Kuba ukuthi masisondela eduze wami sengiyahayiza, ngiyahlanya. NdiyaSABAWELA ukuthola umuntu ozongenza nga-aspire, uthando lunga-aspire, uma ngihambe endaweni ngithola isithunzi, ngihlonipheke, ngivikeleke, kube sengathi ngihamba nama-bodyguard, kanti nje cha, ngihamba nomuntu oyedwa, nayo sephenduka waba ne-bodyguard ngami automatically engaboni. NdiyaSABAWELA uthola umuntu engeke sihlale macashelana naye, kepha uthando lwami naye lungu masicashelana, siyadlalisana nje kamnandi nje ngokuliqiniso, ngokungakhohlisani. Hayi umuntu engithiwa ngiyamkhuthuza kanti nawe uyangikhuthuza, somehow khona la ngibenefitha khona, kodwa ekugcineni akana purpose ngami, akananhloso nami. NdiyaSABAWELA uthola intombi ezongikhulumisa amaphupho, ezongiphuphisa, intombazane ezofika nama-business ideas, intombi emhlophe ngaphandle nangaphakathi, enhle ngaphandle nangaphakathi, engithi uma ngiyiphephetha ngifice ishisa sijulukile, sigcwele umjuluko esiphongweni, uma ngiyiphephetha kuvele kunukwe kukhazimula iphunga lothando, iphunga lembali ebomvu, iphunga lolwandle, iphunga lento ongathi awukwazi uyibone sidala, uthi uma ulizwe iphunga lakhona ushone phansi umoya. NdiyaSABAWELA intombi ezongikhulumisa ama-business ideas, ithi baby, netafula ungalivula, ungakhali kangaka baba, ungakhali kangaka baby. Ngiyabona amajida, ngiyabona ontanga yakho baphanda la ngaphandle, ngiyabona ukuthi akulona ihlazo ukudayisa ugwayi etafuleni, ngiyabona ukuthi akulona ihlazo ukudayisa ugwayi emgaqweni, ndiyabona mina bhebi wami ukuthi akulona ihlazo kuma estradeni udayisa amakhekhe, ushisa amanqina, ndiyabona mina bhebi wami ukuthi inhloko ungayivula, ngiyabona bhebi wami ukuthi u-capable of into ey'ningi, une-influence eningi, ungenza izinto zenzeke. Qala kanje mina ndizokusupporta, nizoba nawe, ngizofika ngaso sonke isikhathi, ngizokukhumbuza ekuseni ukuthi nani yini eshodayo, ngiza kufotokhophela baby, ushodayo iphotocopy, yes, i-ID. Okay, asambeni uregister ibhizinisi laphana, kufuneka nje 125 rand igama elimali engaka, u50 rand igama, i-registration 125, uyabo. Hlanganisa, ngena nalapha nalaphana, ubafonele kwa-NIDA, ungene kwa-SETA, intombazane ezonginyasa umqondo wami, uphazamise ngendlela eyaphambili, ingikhulise. NdiyaSABAWELA man.
Ngiyasabawela man. Angisho ukuthi impilo mayibhore man, impilo imnandi but impilo siyayenza ukuthi ibe mnandi forever, ingabe mnandi temporary. Okomculo wanamhlanje okudlala usuvela udume isikhashanyana ama-3 months 7 months sekuphela i-trend. Kodwa le ngoma libiqoqonke ama-award ama-etro ngapha nangapha, Grammy Awards ngapha nangapha, wina ngapha nangapha, but asisayizwa ayiseka asisayifila ayisambiselana nesikhathi ne-drive yethu. No, it's not like that. Ngifuna uthando oluzobe lwasendulo, uthando olungakhathali, uthando lwezimpande zami lapho ezisuka khona iqala khona. Miss Plan, Miss Future, Miss Babas, Mamas, Miss Yebo Baba, Miss Yes Darling. Njengoba izoba nesikhwele uma ngayifonelanga ebusuku, or uma ngayibhalelanga, or uma ngayibhalelanga ku-Facebook or WhatsApp, ngangayitshela lutho, angaba nesign ukukhombisa ukuthi osukwini bengikhumbule bengicabanga or anything nje osukwini uthi nje ba darling. Hayi lezi zinto zanamhlanje engasenasikhwele uma ungafonanga, uma ungabhalanga sangamyalezo osuku nje azokhombisa lutho. Isilongo ngibuka ukuthi bongamkhumbuli akusekho nini. Ufuna into mina ngezitsheleke ngabanye abantu, engeke izwe ngabanye abantu uma betshela ngami. Izoba nenkani ngendlela enginenkani ngayo, batshele ukuthi awudarling wami lo, akekho futhi umuntu ongangitshela ngaye. Izimele ikukhuthale, ingasabi ukukhuluma ngami ukuthi ithandana nami. Ngi-perfect noma ngikho perfect, ngizamile noma ngingazamile, impilo ingishayile noma ingangishayile, ngixakile noma ngingaxakekile, kubheda noma kuhamba kahle, intombi ezoba kanye nami nje izokwazi ukuthi lo muntu lo ngiyazi ukuthi akekho la kumele ngabe ukhona kumanje, kodwa khona la yakhona and uyafika. Intombi ezobona mina, the potential me, the best me, the star in me. Ngifuna intombi ezobona intsha igame kimi noma ngqingqeze ngathevu uMahlophe omkhulu, ifira nje kapha nje umdaka into ehle ukuthi ngeplan. Intombi ezokwazi ukungifila kanjalo, engichaze kanjalo, ngisho abantu kube isikhokho ngami, iqhenye ngokuchaza ngami. Yes, intombazane ezongimela, intombazane ezongikhulumela, intombazane ezothi ngifihlele endlini ifike sekufika yona, izwile ukuthi kune-opportunity thizeni kuphe brajozi, izwile kune-event thizeni, kune-open mic show, open mic session, hamba ozama laphana nawe, iy'nhlanhla zenzeka, izinto zisangenzeka. Yabo, akusiyona kenza lokho kimi phela, nami it's a give and take game. Nami ngiyamnikeza, ngeke kuphelele ocansini, ngeke kuphelele ekuqabuleni kuphela, ngeke kuphelele ekuthandaneni kuphela, ngeke